Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu esithi ngabuyelana emendweni nihleli noLongstar. Namhlanje sivashela udadewethu othi naye ufisa ukuzosheshe sakhe isitori ukuthi yini le yambuyisa emendweni. Sawubona. Unjani sisi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Cela ubingelela babukeli emakhaya uzisho igama nokuthi uqhamuka kuphi. Sanibonani babukeli emakhaya, igama lami nguShila wakamzamo ngiqhamuka eLamontville. uShila wakamzamo. Ubani uShila? uShila nje umuntu onenhliziyo enhle, umuntu othanda abantu, umuntu othanda ukuhleka, umuntu onosizo nesihle isikhathi esiningi. Umuntu othanda ukusiza abantu. Okay, uqhamuka ekhaya njani? Ngiqhamuka nje ekhaya elinemfundiso elikhulisa ugogo wami nomkhulu, abantu bebesonta. Khule nje sifunda ukuthi intombazane ayidlele ebhodweni, intombazane ayifiki kumnyama ekhaya, intombazane ayigqoki ibhluke ngesonto njalo siyisontweni, sikhule nje ngalomthetho njalo. Ngikhuluma umthetho njalo. Okay, so umyeni wakho usuhlangana naphi naye? Umyeni wami ngihlangana naye eMega City KFC, afike acela inamba ngimnikeze. Ayika lokweshele shela kufike la nami sengichazeka ke. Hayi sesithandana ke. Sithandane ukuthi after 5 years sesithandanile sishadi, acela ukuzovela ekhaya, fika vela lobole, aqede kwembese kwenziwe yonke le process, sishade nobhuti kube mnandi. I think ithe ingane nami ngakhulelwa after lapho. Okay. Ithe ingane nami seyina 2 years. 2 years. Yes, wathi nje cela siphume siyodla as usual. Saphuma nobhuti sayodla kwaba mnandi. Mase sifika ke naku siyezongigila ke qoda lebhumshaka. Seyezongitshena ngendaba ukuthi kahle yena uyindoda ethanda isithembu kahle nobaba wakho unesithembu, kahlathi isithembu into yakubo. But lokho bukwazi angithi ukuthi isithembu into yakubo. Cha sisajolo bakaza kusho bekufihlile. Angithi no sengisho ngokwakubo ayiyena. Hayi bengazi ukuthi baba wakho vele unamakhosi amaningi. So akhathe nishada nina ke ithini agreement? Agreement yokuthi nje siyashada uyangithanda akaze akuveza ukuthi angacabanga ukuthi ashintshe phakathi emntwini alandile ubaba wakhe. Okay. Akazi even sixoxa futhi akanje athi hayi nami ngifisa uba ubaba yena kunje wayehlezi kumzwa into eyayingekho nje emoyeni. Ingekho nje kahle. Okay. So manje mase khiphile ekutshela ngesithembu uthini wena? Ngazange kube lula ngaqale kwaba nzima ukuthi ngisivumela futhi ngiqamba amazwi. Because angicabanga nje ingqinamba zesithembu. Because angeke ngizwe namahleli isixoxa ukuthi umamncane ubaba athenga ekabishi hala athenga inyama ngikamisama nje yonke lento engafuna uze experience. And angikuzwile uthe uphuma ekhaya lomthetho. So ekhaya wahamba ubabikela le ndaba ukuthi nangu umuntu efuna ukuthatha isithembu. Yebo ngahamba ngababikela ekhaya. Basho ukuthi hayi mntanami umdala inqumo uzoyithathela wena ukwazi ukuthatha inqumo usumdala wena uzoyithatha ukuthi uyavuma noma uthandi. Just supporta into eshoyo. So lathini ke lakho lokugcina? Ngagcina ngivuma ekugcineni. Ngavuma. Wavuma emva kwesikhathi singanani? Mhlawumbe ingane nami seyithi 4 years. Isithi 4 years. Okay. Yebo gcina sengivuma ke ngamkela ngoba nami angangafuni ukumluza ngiyamthanda. Okay. So manje ke usuvumile wayesekhona yena umuntu ayicabanga ukuthi angaba umnakwini noma wayesazohamba uyobheka? Hayi mina ngokwami ukubona ngiyacabanga ukuthi wasekhona kodwa esangihloniphe samfihla. Yebo. Okay, introduce ke kuwena ke yahamba kanjani leyo ke? Hayi nje phela introduce sahlela ke usuku ukuthi ucela ukuthi asihlanganise. Ngoba sengivumile sasibona isidingo sokuthi ngiqabe. Okay. Sahamba kwasikhipha safika isadla ke introduce uGeli noba kwangemnandi nami nga pretend as if ngiright. Nga understand ke hayike kwahamba isikhathi wahlala nami phansi washo ukuthi siyecanga ngiyovela ke. Uyovela kantombazana. Okay. Hayi futhi ngavuma nami wawenza lokho awenzile kumina walobola wenza konke futhi lapho kuphi wena esithombeni kulotsholo because I can imagine the pain kulotsholo umuntu khona. Into engizoyenza ngidla mangedwa but makunaye ngisengathi ku right yonke into but ngaphakathi kwangekho mnandi. But ke ngosuku lamalobolo kuphi wena? Hayi ngahlala nangosuku lomembese ukuphi? Ngahlala endlini ngayivalela. Angifuna nokuzwa, angifuna kwamngane ozongivashela, ngifuna umuntu oloko ngifonele ngixoxela ngayihlalela. And then abakhongi ngiyazi babuyela ekhaya. Babebuyela kuliphi ekhaya? Emzini wakho noma kubo? Kubo. Wayebuyela kubo. Omamezala uthini ngalento le ukuthi kuyolanda unkosikazi wesibili? Umamazala phela naye ungenile uyijwayele. Okambe uphuma kusona. Into ayijwayele. Okay. So manje kwenziwe kumshado sekunjani ke manje umshado wakho? Angakakhulumi ngowenu. But ngisakhuluma ngowakho ngoba ususesithenjini. Usumamkhulu ke manje. Ngise umamkhulu I think la kusaqala ko 1 month 2 months kwaba right.
sahloniphana kwaba right sithe makhamba isikhathi umuntu yamazi uhamba evezi kuthi kahle kahle lento ubona ngiyona mina ayikwaqala ke la soqala inkinga nyane ezincane ke nokuthi kwesinye isikhathi siyebuye angangihloniphi into ebekade engayenzi esafika eqaleni sengithatha nje otherwise yasancengela uthi phela manje into abayincengela useyitholile uthi uma engakuhloniphi yini ayizenza differently mhlabe nje mangikhuluma naye angiphendule noma kanjani sifu uphendula umngane wakhe engabikho lanto ukuthi ngiphendula umamkhulu mhlabe noba ngiza nombono ugcina athi shuthi nombono wami bonje umbono ongasila athatha intweni yonke into ufuna kuhlezi manje yonke into ibe ngayo mina ngisenaphuzu angisenavilo kahle la ma uthi phela lento le wena umamkhulu ne every right ukuthi ubize umyeni umtshela ukuthi nansi indaba phela umyeni ngangimbiza athi hayi uzokhuluma naye mase bobabili athi uzokhuluma uzoyilungisa ngibeka umoya phansi angihlisa umoya akhulume nabo mhlawumbe phela isho wayengakhulumi naye phambi ngoba ethi hayi mase nginayo ngizokhuluma naye ngimkhuze ngiyayizwa into eshoyo nami ngiyibona futhi ukuthi wrong hayi ke kwaloko ukuqhubeka ke kungekho right sekusuka ke sithi masilele ngithi ngiyabona ngiyavuka ekseni senginama pimples ebusweni into engakazi mina ipimple angilazi since ngazalwa sokuhlezi nje kunento engingayiqondi ukuthi uyandlula ubone eqatha ke impethu ukuthi ahlele embedeni kodwa umuntu uyandlula uzokufica impethu hawu kuloko nje kwenzeka lezo zinto kuhamba ingane yami ngafonela esikoleni kwathi ingane yami siqala wamafithi hawu ingane yami ayikazi ibe nenkinga nje since yazalwa hayi ngahamba kodokotela yabazi lokho ukuthathwa amagazi abuye ethiwa wanalutho kwathi ngelinye ilanga ngahamba ngayisontweni uma ngifika esontweni ngafika omunye ubaba kwangiprofethela ukuthi hayi umuntu engibanga naye uyingozi umuntu nje okhonza imithi uthanda imithi njengoba ngisho ukuthi ngikhule ekholwa angikholelwa kulezo zinto okay hawa lokho ngitshela ke lokho nginika amanzi ukuthi before ngilale ngichela before ngilale ngiphuze ngifunda ukuthandaza nami nje zonke lezo zinto ngivikele nami because ngithi angikholele emthini ayikho enye indlela wanje ukuthi ungasebenzisa umuthi ukuthandaza kukho kunye engiyokusiza ngalesontweni la ekhaya siphila ingelosi amanzi neswasho okay so ubaba wasekhaya uyamtshela indlela ukuthi akubuya nayo ubaba wasekhaya hayi wathi ayikho inkinga mangithi ngicabanga nje ngicatshana before ngisontweni ukuthi ngicawe ngisontweni wathi hayi ngihambe futhi ngabuya ngamtshela ukuthi kunento yokanje wathi hayi njengoba umfundisi eshilo lokho wenze sobona umehluko ukuthi ngempela into ithini so wawubona umehluko ngangibuye ngubone uphinde kuba ngathi uyazi into zemithi ni washo ububuka ngathi isonto elilodwa ku right ujabule uthi la urelax ekhona phinde iqale phansi okay so ngiyabona nani banga nomnakwenu usekuphosa nangechitho but kwaba yini ke manje deal breaker le eyakwenza wapakisha into zakho wahamba njengoba ukuthi kwasokushintshile inhlonipho engasangihloniphi umnakwethu nomkhwenyana wami imali ebekinika yona sokushintshile nje indlela akusafani naqala no ngizama ukuchaza ukuthi lokho ngiyakubona but angithi kube khona ipoint umuntu ethi chifi khona ethi yabona ke le into engengiyimele so iyiphi ke lena wena wathi ngengiyimele ke le hayi le ichithwa hayi bandla abona ukuthi sengaze ngife egcineni ngifela indoda ngaphandle kweyinduna iyisiphi leso wabona ukuthi uzofa kusona kwesesikhathi ukuthi namhlanje noba sesiye enkonzweni yasekamereni sengivele ngibleed into engakaze yenzeka before sokuhle nje kuneyinkinga ngaso sonke isikhathi but how sure are you ukuthi uyena umnakwenu ngoba phela kwashiwe isontweni waphinda wachecka kwabanye khona umunye ubaba naye yakhe ngazama ukuyakena kodwa futhi naye ushempe naye futhi wathi usemdingo wathi umuntu obanga nayo ingozi uyayithanda imithi wakwamconfronta ke kodwa yena kumnakwenu hayi ngilongo nje ngicina ukutshela umkhwenyana wethu angikazi ngimconfront into engiyibuzelayo ukuthi phela kuyazi ukuthi yena angazi bazi babizwa ukuthi abantu abanamanga abantu abahlolayo ngithi okusho ukuthi mawambambanga uqotshweni inkinga mawukhona into engaphathekayo oyaziyo kuba inkinga ukuthi umuntu umsole so manje ke into engizama uyi-understand ukuthi washiya umyeni wakho ngenxa yokuthi kena wawuphoswa ichitho noma khona nayo into ayenza owabona ukuthi kena usuwedwa la into ebuye ngayithanda seyithi masokuhamba isikhathi mase ngimtshela ukuthi kwenziwe ukuthi agcine sengasangithatha serious ngathi ngumuntu onedrama gcina sengizilwa ngedwa izimpi sangibona nje ukuthi kuningi nje kwawusakuningi kusendlini noma sesikamera nakusekho right akasangihloniphi mangimtshela akathathi sinyathelo umyeni wakho lo so i relationship yenu ke akhathi usuthi uyahamba wathini yena
wathi ucela ngibekezele uzozama ukushintsha uyazizwa into engithi angisithanda uzozama ukushintsha kodwa akazashintsha wayigcina ngokusho ngomlomo ngikaboni ishintsho mina lenzile so wagcina udecide ukuphuma athi ukuthi hayi angeke ngithi ukushaya kancane enkodweni so nikwi separation noma divorce sikuyi divorce ni divorceile yebo so waphuma nje emshadweni wakho totally uma nje total yabothi ingane isaba nawo amasisha yeah isaba nawo kodwa akusafani naseqala mhlawumbe yenziwa uma kushisa kakhulu sokunormal oh yeah so ngenzeka ukuthi mhlawumbe kwakuyi medical condition hayi ukuthi kwakumnakweni futhi ngase ngimixa konke oh sufake konke kodwa nje khona ukuqondene nami vele ngangibona ukuthi lokhu ngiyaphosa okay ezike umuntu ade eshadile sonke siyasibheka emuva sizama ukubona ukuthi yini wawungayenza kangcono so wena mawuhleli lapha noma uyibuka esibukweni oucabanga yini wawungayenza kangcono emshadweni wakho ukuthi uqhubeke mina engakwenza kangcono ukuthi nami ngizama ukusuma ngibona abantu abahlukene mhlawumbe ngizama ukukhuluma nabantu abadala nami bangibonise ukuthi ungenza njani ukuthi kwenziwa njani into manje noma mhlawumbe ngithatha umamncane oyedwa komama ezala bethu ngibusise sisithembini wena ukuze kube right akazi kufica izimo nje wenza kanjani yebo so manje ke ubaba una relationship nengane kakhulu ngabe ngiqamba amazwi uke wazama ukuthi ubuyele ekhaya kodwa ngibuyele ekhaya lami like ubuyele emzini wakho hayi angaze ngizama ngabe ngiqamba amazwi ngisho yena ukuthi wakazama hayi ngabe kwakho wazama shema isikhathi eside futhi awuyingini hayi ngeke ngasuthi umnakwenu ke yena unjani nike nikhuluma hayi phela uyakhuluma nje ayisho ukuthi umuntu opretend siyakhuluma nje uright kodwa ingane yakhula siyagcina idlikiza sekunjani nje pretend ezifuna umuntu oright siyakhuluma so akwazi umconfront hayi angazi so wavisa nohamba nje hayi ngavela wamdedela ugela hayi amdedela ngilwe indoda ngaze ufe hayi niyayizela ukuthi ushila ukuthi hayi uthi yena after ichitho wabona ukuthi ayingangaye le iyamhlula ngcona vesa nashe phansi ayihambele siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi kuhlelo ukuthi ngabuyelani emendweni please mawukuthi nawe nawo nesakhi story feel free ukuthi usidrophele imessage uze nawe uzohlala naso usixoxele esakhi story ungakhohlwa ke lapho ke na to hit the share like and subscribe button ungakhohlwa futhi ungenela lapha EasyBet ufake uBlack 50 ipromotion code yethu ngithanda kakhulu The Black Life TV.